Manje banganika ithuba kuthiwa khuluma nengane yakho nje manje. Sesigoqo. Sharp. Ungathini boy? Yo. Yabona ngizobe nginamanga mengizothi khona into engayikhuluma manje. Ngizobe nginamanga. Angeke ngikhohlise. Sho ukuthi ngi-emotional ngalendlela ukuthi the way ngincanya ngayo ingcisi yami sho ukuthi nginanamahloni ukuthi ithama like uyalibona likanje the way ngingakhona manje yabo like angifuni ukuthola ngiyithama elenza ama promises empty because ingane yami ayiso promise usinegugu. Ey. I understand leyo. So mina nguthabiso igama lami sho njengoba luthabiso lingesisuthu ngesizulu unjabulo. Ey. Yabo so lela gugu leliya angifuni ukuthi lithole injabulo ngamanga. Engizobe ngakhuluma manje as ungibuza ukuthi ngingathini kwingane yami manje. Yabo angifuni ukukhohlisa ingane yami because ngiyacabanga ukuthi osigcina ukukhuluma lela langa sigcina umuntu osekumele uchaze ngamabanga akho okufunda. Shafu ngikhumbula kahle ya. Okay, ukugeleza kwami igama nguthabiso kaHlatshwayo. Shukuthi ukufunda kwami primary school bengifunda eMpumalanga yabo. Yeah, which is eKwaNdebele. Yabo. And then ithenda ukuthi manje isikhathi sibile sihamba primary and then kumele ngithi secondary school. Okay, ngoba sekunezinto vele esizenzakalayo ngoba by the time ila vele nami bese ngiqale khona ngiba engage kuma drugs like iweed. Yabo. So yiloko kuhlupha ukuthi ngiyakhula ngintwana okay sengistabone. Ikenzakala ukuthi sengishintshiswa nesigela. Okay, from Mpumalanga move to kuphi? eGauteng. I-Olet lami should be born eGauteng yabo. Okay, sengibloma no-Oledi ke manje. Kodwa manje into eyayihlungu ukuthi i-Oledi la selingasekho kuyisimo esi-fit for impilo yabo. Seliyasika like selibhekane ne-challenge eGroot elifini yabo. Yeah. Okay, nami ngiyafika ngomuntu okumele ashintshe impilo ngisasemncane. I-difference angayiboni kahle empilweni u-wrong no right ozongilimaza like in long term future. Yeah. Yabo? Ngisabheka ama short term future azongikhawatha nalawa ayukuthi manje azongiphumelelisa yabo. Shuthi ngintwana enamaphupho ngaleso sikhathi. Yeah. Mara angayisithathi inyathelo ngoba izinto sasiziningi yabo. Okay, mangifika eGauteng impilo iyashintsha fast eGauteng. Akufani naseMpumalanga. Yabo? Shukuthi izinto ngendlela ezenzakala ngakhona nami sengigcina ngithathwa yiloya moya waseGauteng ke manje. Because izinto zenzakala fast. Ama drugs nawo azozithathela indawo. Okay, isigele nakhona ngiyageleza. Endlini kodwa isima sikho green abova i-Olet classic. Understand? Okay, sekudingakala ukuthi ngiconcentrate kuzo zonke lezo zinto. Isigela ukubheka i-Olet mangiphuma esigela ngel-exercises yabo ngigela vele khawatheke ngalo. So that ngile ingitraumatizile blind. Yeah. Njengokuthi yenye umthelela ukuthi manje lithema lishona bekumele ngirape off le trauma level ngilinse ngiyibona. Iyenzakala kwi-Olet the way safara ngakhona yabo. Mara hayi ukuthi konke lokho bekusemahlombe wami ukuthi mina kumele ngifocus kwi-Olet ukuthi nje i-relationship yami ne-Olet the way besizwana ngakhona understand. Isikhathi sesihamba ke nami sengiyaqala ngiyahlupha ke manje yabo. Endlini sengintwana enama-flop. Ma-flop ukukhulu. Ngizithole sengisemgwaqweni futhi ngoba isigela sona ngiphushile yabo. U-matric ngawushaya kodwa nguyenze sengiphuma eDanyana. I understand le because ngaboshwa mele ngiyama-matric. Shoot lapho i-pressure yila bese iningi khona kumina. Mara ke ngibangenzela izinto. Ukuthi nami sengifuna more than lewo ebangisiza ngawo. We understand because manje ngine pressure ama drugs eceleni. Lebo nabangayazi ukuthi senginenye ipressure siceleni besides ukuthi kumele ngifocus esigela ngamukela isimo the way senzakala ngakhona nesupport abanginika yona understand. So mina bese ngenza by all means ukuthi
le addiction yami nayo ithola indawo ithola ukufeedwa njengengane hence ngiyingane nami ngaleso sikhathi engabe at least ngifocus ekuthenini ngiyintwana ngiyingosi ngifeeda mina ngifeede nokuthi imental yami ibe sober ibe fit ukuthi ngikwazi ukuthi ngigeleze you understand mara instead ngayenza opposite ngathatha le intelligence yami ngayisebenzisa endaweni wrong ngesikhathi wrong ngoba like grade 11 going to grade 12 that's another stage whereby uyintwana kumele ufocus isikele yabo mara ngizithole singcomplicate impilo yami too much ngalendlela lokuthi nami igcine seyingihlula bangibuza ukuthi ufunani kahle kahle awusitshela wabona mase bakutshela bakubuza endlini ukuthi awusitshele ke mfethu ngoba maye siyabona ukuthi ngathi unenkinga noma yini awusitshela ufunani kahle kahle funani ngempilo yakho kahle kahle yabo le question lo ivele ingenze ngifule ukuphendula ngibe speechless yabo lapho mangithi ngiyalibheka isister emehlweni njengoba lengibuza ukuthi ngifunani ngelive like sikaphuma nenyembezi mfethu yabo shukuthi the way sengimkhawathe ngakhona like hayi physical but mental emotional yabo like shukuthi sengimdisturb ngalendlela ukuthi ngishona sesipani noma span emotional and mentally seka reacta nganye indlela kulabantu asipana nawo dear mina intwana yakuba encane eyenzani ebhekana nenkinga ya create inkinga vie ngoba mina bengahlukanga nomuntu ukuthi kumele ngilifte off amatshe la isikhomeni mina ngithatha amatshe ngiyawa eda la kulesikhoma sami mara at the same time ngifuna ukukhuphuka intaba shukuthi ngichaza ukuthini lapho manje ngisho kanjalo ngifuna ukuba ne future bright but at the same time mina ngifuna ukukhuphuka letaba le ngifuna ukachieve kanjani ngendlela wrong difficult futhi hence khona indlela esimple yokukhuphuka le ntaba incwadi phela yabo king akhipha warning edamatshe kulesikhoma sami shothi mangithi ngedamatshe like ngeda ama drugs empilweni yami ngeda ibehavior wrong empilweni yami like ngeda icrime you understand shukuthi I'm chasing away abantu abancanywa ke family ngezenzo zami you understand ngoma uthi yapeka ngintwana ngeout like ukuhlupha umuntu uyambekezelela umbekezelele gcine kufike la ekutheni khona hayi so fed up uyabo naw sewenzeni intukuthelo isister beligcine sithi ayingikhathele thayisa ngisazi ngenze njani ngawe mina yabo le nto le njengoba kuzofika sinangibuza ufunani kanje ukuthi bebasanokufonelana nerazo lami bahlangana bangibiza cause abazali abaseka ngisenawo yabo because manje ngiyabheka okay sharp ngisherana ku already kodwa time asingishare yabo so sengile ntwana lena eluza abazali abayithu bona basesenali time understand kodwa time labo belingincanya blind yabo ukuthi manje nami izenzo zami shukuthi ne information bengiliwele ngiyithola ngikhula different people efamily nayo ingikhawathile because manje like everyone wanna win le mina bengingayazi ukuthi yini le bafuna ukuwina ngami understand so everyone trying to be umuntu sharp mina ngiflopile ngapha ngizochazela lo ukuthi ngiflopile ekadleni lo ukuthi angifake emgqeni uzothi bayabheda labantu yabona ukuthi angeke ngithi ngiyaba blame mara nabo banomthelela labantu abadala engeneni kwami ema drugsini because ngiyacabanga mangizokutshela ukuthi isister yazi liyabheda alisafuna ukungiphakela ebusuku wena kumele ungibuza ngithi njengomuntu omdala ukuthi why engasakuphakela ebusuku ayi mfana wami hayi uqinisile yabo mara wena njengomuntu omdala engikutshela leyo nto leyo wena uzothi awusisi wakho uyabheda you understand leyo angithi mina ngisakhula umqonda ukagcini each and every information engizoyizo ngizoyireceiver ngethamba eliqinile futhi ngisebenzele phezukwayo because nami ngaleso sikhathi I can't control my emotions you understand kunento ehlezi ngidrive ama drugs ayinkinga ngento yana ngoba ayenza umqondo ungacabangi normal kahle kahle mawubheka ama drugs usukufana nomuntu ohlanyayo yabo because you're doing one thing over and over again expecting to have different results yabo leon
shoot nami bese ngilo muntu hezi ngilo muntu namanje yabo cause yabo idladleni ngibalimazile ngokubhema kwama drugs fucked up shoot ngizela ukukhuluma nge-one ngizisole nami yabo okay kodwa isikhathi sokubuyela emuva sikho ukuthi manje ngicabanga ukuthi phambili ngizoyishintsha kanjani lempilo yabo because ama-rehab ngile egela ngile idladleni bazama like ukungipush because ekake bangifaka like ku-private college. You understand? Ngilapho ubhuti wami nosisi wami shothi bayahlanganisa, they try all their best ukuthi ngigeleze because bayazi ngisilimo maka ama-drugs they are taking over shothi ngayithatha nje ukuthi elinye lamadimoni kahle kahle leli lama-drugs because kuthi ama-drugs noNkulunkulu uyamdinga yabo in between kahle kahle i-first step yokuthi u-rehabilitate ukuthi u-connect ne-higher power yakho yabo mangingathandazi ngingaconnect noGod like la amanye ama-process alandelayo there's no need ukuthi ngiwayenze because kuyofana nokumosha isikhathi is useless because manje inner side yami angazicoleli ngisase nama-resentment ngilimele phakathi ngizo receive kanjani into enhle hence lento enhle kumele ihlale la ku-clean khona kungcolile ngaphakathi. I understand leyo shukuzi ama-challenges abhaya blind amanye ke abhekane nami inside ukuziklina phakathi ke kunzima akusinto elula ngoba akusinto ongayenza ngonyaka le ukuthi sengisharp ngiziklinile because kunabantu engibahethile. You understand leyo njengoba ngibahethile kunabantu engibahlukumezile ukuthi ngithola ama-drugs yabo luckily enough manje sengiphila enye impilo manje nami bengiyibhekela fair yokuphila emgqomeni shothi manje sengiyile ntwana lena yathi mayiphuma edanyana because ngiboshwe 3 times yabo and neboshweni kwami 3 times kokuqala bengiyi-first offender ngabhantinta yabo sharp injengoba ngizophuma ngibreak amaparoli ngirehab ngiphinde ngibuye ngilungise into yami ngikhomithe ngibuyele phakathi yabo sho ukuthi ngisakhula lapho up until fike standardini sokuthi manje okay angisaboshwa kodwa ngiyaqhubeka ngifida ama-drugs ngenze ezinye izinto mara isikhathi silibele sami nami sengiyalimit yabo ekwenze namacala up until ngizoboshwa last of last year sengibuyile la eDurban yabo yabo lapha ngangithi ngiyogwetshwa sure luckily enough because uGod naye mkhulu yabo okay ngaphuma eMadam A yabo ngabuya ngaphandle from lapho ngadecide ukuthi yazini icala ngisalicommit mara manje inkinga yini ama-drugs ngizowafida kanjani siyiqala lapho ke manje sengenzani sengiphanda nge-recycling nami sengumuntu oyenzani o-change-ayo empilweni yabo ngaqala i-steps sokushintsha empilweni ukuthi yazini ithi ngingahlukumeza abantu ukuthi ngithole ama-drugs ngifit addiction yami because it's none of their business ukuthi mina inkinga yami ama-drugs i-business yami le kumele ngidile nayo engicreate mina self ngikhokha ama-challenges ebengibhekane nawo ukuthaya ukwa-escape ibhekane nami lento ingahami kahle kahle ngeke ngiblame i-challenge ngeke ngiblame ubani manginevara kumele ngiziblame mina ngoba i-decision ithathwa yima ngisho kuthiwa omunye umuntu angangitshela kodwa ekugcineni i-conclusion iza nami you understand leyo okay sho sengumuntu manje odla emgqomeni-ke manje yabo sengidla ama-dustbin ngiphila nge-recycling ngilala estradini sengihlezi ngingcolile yabo leyo nto leyo mara at the same time abantu mabangibheka babona umuntu as in like ocale i-drug last month yabo like banokungitshela ukuthi yeke lento idla mfethu ibhemayo like ayikufanele. You understand ngoba nami mengirizina sometimes nokuthi like ngirizina into enomqondo like ngisengayishintsha lento ngisengabuyela empilweni manje kunale demon leli likhona lidinga uGod yabo like without God like kuningi ongeke kushintshe ngithanda ngingathandi. You understand leyo kumele ngalesikhathi ngithola usizo same time nami ngizitshela ukuthi yabona manje I can't do it but I let it to God uyozongisiza kule situation yonke le yabo leyo because manje ukudla kwami eDustbin angisakuboni kuyinkinga sekunormal mfethu uma indoda ehlakaniphe njengawe mfowethu necabanga njengawe uma ungasixoxela mhlambe
ngosuku lakho lokuqala uyinikela ukuthi uzodla emgqonyeni, uvule emgqonyeni uthola udla, awukhandela umuntu isithombe mfowethu ongakaze wezwa icabanga edla emgqonyeni. Shukuthi bekuyi this day ngikhumbula kahle plus bengiphuma eDanyana yabo. Okay, ama-out athi mfethu yazini athi sizifake afu yabo kanjani shaya inhlavu ukufika eAfrika siphuma eDanyana. Sho ukuthi lapho kumele senze lento eyasifaka eDanyane siphinde siyenze futhi sithi sishaya inhlavu yokuthi sizifake afu sikwazi ukuphatha imali yabo. Ngiyicabanga lento hayi ukuthi ngiyigwala yabo mara ngathi 1 + 1 is 2 never. Ngiyoshintsha nini kanti mina ukuphila lempilo if ever futhi ngisazoyenza lento ngithi ngizifake eAfrika. Hayi mawuthazini hayi mina ngiyangikwazi yabo. Sho ukuthi ukudismissa kwami lama-hours ugcina kwami ukuphila nalawo ma-hours lawo. That time ngidecide ukuthi hayi mina icala hayi angeke ngikwazi ukulenza lecala yabo. Ngiyakawota mina manje sho ukuthi ngiyaresign sign off. I understand le. And then sengicela abantu imali mina nginale nkinga ukuthi umuntu wangincintsha into ngiyibona ihamba izula leyo nto yabo mara usuke angekho wrong cause uyisebenzele nayo leyo zaka ngithi. And mina ngibhizi ngizocela nama-2 like shit sengiyaqala ngiyashayeka ke eswini into bengajwayelanga angithi ngishintsha ukuyenza izinto seziza slow sengicala ngiyalama ngiyabona ngeke ngicela ngumuntu manje azozenzana ozocosha umuntu uzolahla igwinya laseplastikini ngizolicosha ngiyadla yabo. Okay ngisashawa amahloni the next thing ngiphila ngerecycling sengibona into ekwi-package ngiyayithatha ngiyayibeka ngizoyidla mase ngiyiwala yabo. Hayi khambe until kungasazweli nakhona nokurecycla kwami yabo ukuthi ngiyangcola ngifake izandla emgqomeni like ngizohlangana nama-pampers nani yabo. Ngicine sengiba umuntu manje ophenduka ingulube odla khona lapha emgqomeni la kulahlwa khona izinto. And ngicabanga ingqondo yami icabanga green yonke into right mara angazi yini le ela engqondweni like enza ukuthi kube normal angisazi cause like yonke into engcolile seyinormal kumina which like bekuyisithombe benga naso life inami yazi ngendlela engizincanywa ngayo like bengizithanda kuze kubaseleke icherry yami eta ingeke mfethu wazi uzithanda kanje manje wazithanda ukudlula mina ngiyintombazane kwenzakalana. I understand leyo the way benginithi ngakhona mara manje like ubunithi sokuchintshile baphenduka like ubukhelesa nokungcola. I understand leyo like angithandi nami ukudla emgqomeni manje yabo like sengifed up ngalendlela leyo ukuthi ziningi izinto bengacabanga ukuthi ngazenza lifeini esengizenza manje hence ngiyekile ukuyenza amacala. Okusho ukuthi umuntu umela amhloniphe umuntu odla emgqonyeni. Bro wami ipresident umuntu odla emgqomeni Akahluphi umuntu. Akahluphi umuntu. Bheka manje ngibhekane nesimo sokuthi sengiyarecycla kunomuntu ohlezi angiphosta mfethu yabo. Ungiphosta kuphi ku social media. Nomuntu onganesikhathi angiphosta ku social media ungiphosta ukuthi mina ngibamba inkunzi. You understand? Like ungiphosta ukuthi ngibamba abantu besifazane inkunzi. Lo muntu uthi waqale wathi ngisitabane angiphosta from last year. Kenzakala ukuthi angi-act over yena yabo cause umuntu wesimami. You understand? Akabhemi mara manje uza la eMaskandi ngokuzothengisa yabo izinto amagwinyana nani yabo. So angazini le kahle kahle actually le ukuthi baphezulu kwayo yabo. And then abe umuntu uthi ngishaya ama-welcap emotweni yabo. Angikwenzi wonke lo ngingamfesi futhi ngirelax. Abe umuntu uthi manje ngibambe irobbery still ngamconfront yabo. Manje azini ngalesikhathi ngithi ngitshela abantu bomthetho labantu engibatshelayo ngathi bengifikele izangene ezirong nasebantwini abarong kodwa bagqoke i-uniform yomthetho yabo cause they were like did you smoke ngithi angipemile I'm an addict but ama drugs lawa yenza ukuthi ucabange ukuthi lo muntu wenza leyo nto yakuphosta. Ngithi like everyone mangihamba estradini ngihasile is talking about that kanjani nithi ama drugs
hence ngabe niyangisiza or you making the follow-ups because uyaposta lo muntu social media like akusinto atshela umngani atshela umngani into nawo oyibona efonini yakho mawubheka ku social media, you understand? From last year until this year until today until now like namanje njengoba sikhuluma kanje like ngicabanga ukuthi now 1 hour back ngipost your foods yabo like na into esingimangaza ukuthi mawi addict uhasila ngodoti ukuthi uthola imali ufeed addiction ukhona umuntu futhi ophatheka kabi wena mfethu kanjani oba jealous ukuthi wena ukwazi ukuthi uphile ngodoti hence udla emqomeni kodwa abe ne pressure ne jealous ukuthi wena uphila udla emqomeni uyi-addict. Sho ukuthi ngizama ukuthini lapho I'm not trying to raise up point ukuthi like kunomuntu ongipostayo ongicindezelayo ngamanga. I'm trying to say to be an addict usola uhlangabezana nezimo ezibhaya ongazazi ezizoba ama challenges ukuthi ngabe ungabhemi bonke uhlangabezane nayo yonke leyo nto leyo. Understand? Uzowazi ke ukuthi ngiflash off leyo nto leyo kuyicabanga ama smoke. You understand ukuthi kahle I'm committing a suicide ngendlela engayi nakanga kodwa ngiyayibona because the more you trying to erase something engqondweni yakho you must smoke too much. So ungena ngama drugs kahle kube iflop empilweni yami because manje sengiyabheka sengisize nabantu abathope lifeini eSouth Africa. Bafika e-rehab nginabe e-rehab ngiba motivate like because it's narcotics anonymous yabo. Yeah. So anonymous unknown. You understand? So ngiyafisa ngabe ngiyasho ukuthi ubani nobani udoctor kuphi ontswepu sengibuye umsiza i-marketing architect yakuphi company thizeni ibuye usizwa yimi ngintwana kanje like ukuthi ingasa bhemi ama drugs ngimotivate sise rehab until wathola business yakhe back. You understand? Like abantu abaona ama garage esengibabhokhile elifeini ngokukhuluma nabo ngokuba motivate ngibathole rehab ukuyeka ama drugs nabantu ababhaya empilweni mara namhlanje yimi futhi oseka relapsile osekadla emqomeni and manje bheka ke addiction yami say worse than before because bengadla emqomeni manje sengidla emqomeni. Okusho ukuthi neyinkinga ohlangabezana nazo kuzona idakamizwa nazo ziphinde zibe nomthelela ukuthi manje ungabusaphuma ke kuzo manje. Showcase 100% ngoba demo uhlangabezana nenkinga angithi kuqaleni solution yakho owayithatha ukuthi izokusolvela inkinga yini ile drug leli. So ngalesikhathi sokule drug uhlangabezana nenkinga isolution usayibona kuyiyona futhi ama drugs. Makungabi khona umuntu osober ozoku-advise angagcini ngoku-advise ak-advise futhi nisizane ukuthatha i-step sokusuka lapho kulowo mgodi lo at least ukuphuma because there's no need ukuthi ungi-advise ungishiye nginjalo ufana nomuntu ongakenzi ifakol ngoba usangitshelile awenzi next. Mina ucabanga ukuthi njengoba ngila ngikhona yini engenza ukuthi ngingaphumi because akekho umuntu ongangibambisa ngiyangidonse kulo yamgodi. You understand? Ungena ngizigenela ngiphiki hayi futhi akusinkinga ngabani ukuthi mina ngizithole ngingena kulo mgodi mara manje naku sengifuna ukuphuma kulo mgodi I can't come out noma ngidinga irope at least ke umuntu ozophonsela irope ngiyibambe and then ngikhuphuke ngayo at least is something mara kungana rope ezophonsa noma isandla ngidonse ngizophuma kanjani kulo mgodi. Emfowethu ungathini ebafaneni abancane basakhula mhlambe abanale behavior obunayo wena noma nje umuntu ongakangena ezidakamizweni since usuke wakwazi ukuthi usize ngisho abantu abebe namabhizinisi agcinewa amabhizinisi abo ngenxa yezidakamizwa kodwa bafikela kuwena wakwazi ukuthi ubakhanda ubabuyisele emqondweni osober until umuntu azabuye abuyelwe izinto zakhe zonke. Ungathi nje ebantwini ngezidakamizwa nje mfowethu? Yazi into engingayisho kumuntu ongakazibhemi at all ngiqale lapha yabo ngingakafiki kilo osekazibhema osekaphuza. You understand? Sho ukuthi ongakabhemi ongakaphuza into engizom advise ngayo ukuthi one is too many
1,000 is never enough. Like impilo imnandi ngaphandle kotshwala nokubhema. Impilo imnandi usober. Imnandi blind. Shukuthi kulabo abangaqali nokubhema le example lebayibonako kithina abantu sebayi graveyard ngenxa yokubhema ama drugs nokuphuza utshwala. Like isithombe leso ekumele ahlezi asithandazela kuGod ukuthi angazitholi afinyelela lapho. Yabo. Shukuthi awekho amaningi engingawasho ukuthi wonke umuntu ongaqala ama drugs az engage noNkulunkulu abe umngani ifamily noNkulunkulu kuzomsiza lo. Cause mina mangithi ngiyabheka ngikhulele ekerk yabo. Yeah like ngikhule ekerk yama Christianity yabo. Cause ulet lami like belibhilivela enkonzweni too much. So sizalwa thina vele ioledi lona elisibonisa indlela yokuya e-church. Yabo? Yazi ngibona manje ukuthi ngalesikhathi ngisakholo ngintwana ekhulayo enkonzweni every Saturday. Impilo beyingekho difficult the way ingakhona manje and the way beyingakhona ngalesikhathi sengicala ngihlehla enkonzweni. Yabo? Shukuthi ukuthatha inyawo lami ngilikhiphe e-church bese ngishiye elinye phakathi e-church nginemnyango ngigqamalaze kanje. That was my biggest mistake engayenza. Biggest mistake. Because if ever ngachubeka nokenkonzweni ngicabanga ukuthi ngaba ngekho ema-drugsini, ngaba ngekho estradeni manje. Ngabe ngishaya ngemention yami kuyimanje ne-Mercedes. Yabo. Mara because of uNkulunkulu akaza hamba empilweni yami imina owakhetha ukwenzani ukushintsha indlela yokuyenza bese ngibetray uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu ukuthanda ngisho umbetray because lama spirit ayithu fighting against one spirit kaNkulunkulu neka devil. Yabo sho ukuthi se white wolf and black wolf fighting over one spirit. Leso spirit leso yesami. I understand. Enye challenge leyo wonke umuntu abhekane nayo. Sho ukuthi ongakangena ema-drugsini nalo osema-drugsini ngiyanicela bafethu uNkulunkulu is the first step, first number one priority, is the key yokuvula eminyango evaliwe. Once you engage impilo yakho kuNkulunkulu you will see impilo yakho izochange izoba sharp ngalendlela ukuthi ngisho nama challenges mara mawathatha uwabeka kumdala like angeke azwele kakhulu because uNkulunkulu uzokudrivela yonke leyo situation. Why abantu abaseyidakamizweni kakhulukazi emgaqweni bemazisa nga uNkulunkulu? Because sekasibonisile imisebenzi yakhe uNkulunkulu since sisemgwaqweni. La sisibumnyameni khona yila naye azibonakalise khona emlingo yakhe ukuthi usa exista ukhona. I understand leyo. Shukuthi ufana njengokuthi kusebusuku kunenkanyezi phezulu ama stars. Usuke ama stars uNkulunkulu akhanyisa. Ama stars asuka maningi kanjani? Yeah. Ngeke uwabale. That's God. So mawuseyidakamizweni emgaqweni ufana nomuntu osebumnyameni. Sebumnyameni. Then uNkulunkulu ukhanya lapha ebumnyameni. Showcase. Yabo. Ngoba lento inzima lento. Yazi umuntu ongakangeni kulento angayibuka ayibhekele fair yabo. Yabona mawusu ungangena edakamizweni. Into ezokuyenza ukuthi ungangeni khona. Msize lo sidakamizweni. Uzofunda ukukhulu. Ngokusiza lo muntu osedakamizweni. Ungambhekiseli phansi ngoba bonga lesikhathi umbhekisela phansi uthi iphara uyabheda ungamsizi. Awulazi kusasa likuphatheleni ne-challenge yakusasa ikuphatheleni. Ungacosha esipanini kusasa namhlanje bothuka iphara kusasa ucosha esipanini. After 2 months sekuwena ohleli nalo lephara lelo obhema nalo. Cause mina the dangerous thing I'm now spiking this drug. Yabo. Which bekuyinto bengibhekela fair na ukuthi I won't inject myself but now I'm injecting myself. And I tend to find out ukuthi isikhathi silibele samba ngithola ne disease kuwo lama drugs. Yabo. Cause mina ngilomuntu ngibhilivela ukuthi abo right bami hence ngikwazi ukubakhuluma. Mangikhulume nabo wrong bami ukuthi ngikwazi ukushintsha.
You understand? Because yabo ngalesikhathi ngizoveza ipage lami elingcolile ebantwini ngibatshela ngalo. Khona umuntu ufundako ngayo riding, yabo? And then at the same time nami ngithola ukuba ne-counseling yami self. Yokuthi njengoba ngikwazi ukutshela abantu lena quite obvious into engamelanga ngiphinde ngibonakale ngiyenza. Kuzo zonke izinto esengizishilo ama-drugs kuphela asangihlula i-challenge ngisasenayo ukuthi ngidefeat. Ngoba ngidefeatile izinto eziningi elifini ezi-wrong. Ngashintsha ngaba grand. Inkinga manje sokuyimo ongcolile odla emgcomeni obheka ama-drugs uphila ngodoti. Ngaphambi kokuba uzuphile ngodoti ukuboshwa kwakho bengikade niboshwa ngoba nenzeni benenzani? Okay, ukuboshwa kwami esho ukuthi ama-drugs are involved. Because I wasn't hustling for ukuthi ngigqoke ngidle. I was hustling ukufeed the addiction. So ngaskima ama-out agijima estradeni yabo ayenza izinto aphanta ngecala. Nami ngathola sengiyarecruiteka kuleyo ndawo. Cause vele ngi-out ngifuna ukwenza igama lami la estradeni awana fit. Sesithola manje siyabantu abathathela abantu izinto. Yabo? Imoto umuntu isebenzele kanzima sekuyithi laba thina sizomthathela ikari yakhe. Uyisipanele like isikhathi esingakanani lo muntu ngoba thina sizoyithatha ngama seconds. Sizoyithengisa futhi ngeless price. Cause isuke umdova ishisa 3,000 4,000. Ama prices wakhona vele. Imoto lapho iziboma 300 and something tower. Boma 100 tower ekar. Mara ngoba yashisa uzothola 4-5,000. Leyo mali leyo futhi ayukuthi izolasta iviki, izophela ngama minutes. Hayi ngama minutes. After lapho kumele ucabanga okunye. Sho ukuthi each and every gadget eyenziwe esemhlabeni thina siyithatha ngama seconds ukufita i-addiction. Which ukuthi sinokuriska impilo zethu ukuthi sikwazi ukuthola imali, senza abanye abantu ukuthi babe wealthy, babe rich. Ngeplug lethu. Understand ngabe le plug lethi silisebenzisayo ngabe silisebenzisa ngendlela right. Ngabe yithi ama millionaire. Yabo, sho ukuthi ngichaza ukuthi kahle kahle ama drugs ayayi affecta i-new generation ne-old generation. Kahle kahle ama drugs is never a solution. Ama drugs is also a spear to step yourself. Yabo, usukungahlukanga nomuntu othatha intambo azihenge aziqashule. Because nami ngisema drugsini is one of amanye ama-side ukucommita i-suicide. Because yabo i-challenge engibhekane nayo like right now yokupost every day ngi-innocent ngingazi next. Leyo nto ingilimaza ngale ndlela ukuthi sengize ngine-trauma. I'm always panicking. Umuntu ongibonayo distance angazitshela ukuthi this guy knows something. Kanti sengize ngine-trauma ngilimele like listing ede ama-challenge wa previous yokukhula nani like sekuyibomb. Sengumuntu udinga i-counseling manje. You understand? Sengumuntu udinga indawo e-quiet engenamsindo. Sho ukuthi ngichaza ukuthi like ama-drugs is never a solution. And into engiphatha blind yabo ulithi lami la likhona liyi-spirits sho liyakhala blind every day ukungibona the way ngingakhona manje. Because isifiso sakhe bekuwukuthi ufuna ukungibona nge-grand life yabo like yabo nje elinye inceba lelo engingazi lophula makenzakaleni yabo. Shoot yabo njengoba ngikhuluma sengize ngiba emotional ngathi ngingakhala yabo leyo the way isimo singakhona, the way ama-drugs anginikeze ama-present abhedayo. Because there's nothing engi-achievile ema-drugsini engingayikhomba ngithi I'm proud of it. Ama-drugs angithathele ifamily yami, angithathele incosi yami, angithathele life yami. Shoda mina ukuthi angithathe.
I understand leyo nto. Like ngubaba wengcosi njengoba ngikhuluma kanje, mara I can't support my child, I can't be there for my child. Ama-drugs angihlukanise nengozi, ama-drugs angihlukanise nomndeni wami, angihlukanise neroom lami nelikithi nombhedo, like ne-comfort yami le ebeyi-green angihlukanisile, angithatha ayongibeka la khona kunzima khona. La ngithi mengivuka ngibona isibhakabhaka and ukude eThekwini, Johannesburg. From Johannesburg, ama-drugs. Sikhohle ukuthi bengibone i-opportunity yokupromota ama-goods, amalambo nemishini, ngithi ngishintshe impilo ngesipana, mara at the same time i-drug igcine liba involved phakathi ekuhambeni kwesikhathi. Ngisakwazanga ukubuyela emuva ngoba i-drugs igcine liba involved, lavele la crash ukuthi la ngishaya amadolo iy'nyawo zami zokuhamba. Lathatha umqondo la ubeka ngeplast ne-sellotape emnyama, amehlo avaleka, indlebe zavuleka okungcono. Because ngiyakwazi ukuzwa mara ukucabanga ukuthi ngiyenze ngifana nomuntu obekwe i-sellotape, because ngingacabanga lokho kodwa I can't act on it. Kwagcina ukukhuluma khona nje nomndeni wakho noma ocingweni? Ngigcina ukukhuluma ne-sister. It was last year. Ngikhumbula kahle. Sho ukuthi ngihamba estradeni ngibizwa u-taxi driver yabo. Asintwana zwakala yini. Uyazibona mara ukuthi lempilo iphila we akusiyimpilo ukuhamba ukukeni namasaka nodoti, angali lo doti uphethe uyimali yabo, khona recycling egcineni yabo. Mara uyazibona ukuthi usase grand, like ngendlela ugqoke ngakhona awubonakala ukuthi uyiphara mfethu. I understand leyo nto le. Ngisho ungcolile, ukungcola kwakho akubonakalisa ukuthi ungcole njengephara, ungcole nomali yabo. Una umndeni angisele necessary nama-bras yabo. Okay, uyazi amanamba sharp, sure, yeah. Awumoshanga kini, hayi angimoshanga endladleni yabo. Azange ngimoshe bese ngibaleka endlini endlini ngishiye i-situation yami ne-relationship yami ne-sister si-grand. Athi ayinamanga, athi simfonele ngimnika amanamba izivara mbhelele. Sho ingene i-phone call, amtshela nangi ngentwana yakho la eDubane yabo, seyiphathana nodoti, iphanda ngodoti, like ayingeke. And masibuka ayimfanele lempilo ayiphilayo yabo. Angaba kamoshanga lapho, bayesister batshela intwana ayimoshanga. Intwana nje inkinga yayo ama-drugs. You understand the answer there? And at the same time isister melikhuluma eBhelasini nabo bayalizwa ukuthi yazi aliphathekile grand ngokuthi ngisestradeni I'm away from idladleni, like isound uyayizwa yomuntu ukuthi yazi nokukhala sho lo muntu ufuna ukukhala sho sekakhala nokukhala ngendlela ukuthi kwaze kwabaseleka nalo taxi driver athi yabona kodwa lento oyiphilako nempilo oyiphila ukuthi iyabheda because ngiringa nesister lakho ngilibona emehlweni mara ivoice yakhe ngiyayizwa ukuthi seyihethekile, although ajabulile ukuzwa ivoice yakho ukuthi usaphila. Mara manje understand ukuthi wena sowumuntu okulindele ifone call ukuthi sekafile kuphi ozana nizomlanda. Okuvele kuthuleke ngivele ngazi ukuthi kwenzakalani. Ngazi ukuthi kenzakaleni. Because ngiphila estradeni like i-risk ukuphila kwami estradeni. Ukufa kwami like it's nothing. Ngoba ngisengancebeleka umndeni wami ungangiboni like ungazi ukuthi ngifa because ngisestradeni. Yabo, ngingcwaba umasipala. Direct le yabakhawathi edladleni. Yabo. Mara manje ukuthi mina ngibuyele edladleni angikwazi ukuzibuyisela mina kodwa ngikwazile ukuthi ngizilethe mina eDubane kodwa angikwazi ukuzibuyisela emuva. Because manje yabona nje idakamizwa mfowethu zihlukumeza imndeni ukudlula laba abasuke bekuzona. Exactly. Mhlawumbe mfethu uma ungenaba mfowethu ukhulume nabazali bazame nabo ukuqikelela izingane zabo ukuthi ingawele idakamizwa ngoba kusasa lento iyogcina ihlukumeza bona. Kahle yini ngamele enziwe abazali? Abazali into engizoba advise ngayo yabona ingosi yakho mawumzali ihlupha. Ungabothi uqinisa isandla ukuthi izoshintsha. Ukushaya akukaze kube solution. Instead ukuyishaya ingane yakho yila uyiphushela khona kuidakamizwa. Ngoba mawuqeda ukuyishaya igcina ibona ngathi manje i-comfort ayisekho endlini.
uyothi makaphuma lo muntu endlini ngesitapa aya ngaphandle uzohlangana nathi abangani bakhe ngithi uThukuthele umshayeli womzali. Makafika kumina ngomngane wakhe ungithola ngiyankawuza mina. Yena akabhemi umntwana wakho. Makafika ubaselekile ungithola ngiyankawuza idrag lami ngiphuza utshwala. Ngithini ayishanasi Steve mfethu yabona uyabheda uma wakho noma ithama lakho yabo. Shanasi Steve uthi ukukhohlwa kancane yebo. Uzobona izokulapha lento le. Ya understand ukuthi wena njengomzali utheni uyalungisa ingane kanti uthatha ingane uyayimosha ngalesikhathi uyishaya. The best solution umzali ingosi yakho noma ingane yakho mayonile. Hlala phansi ukhulume naye, uyi-advise futhi ungayifihleli ngempilo. Ube open ngempilo ngokuyitshela. Because the more uyifihlele ezinye izinto ungabi loyalty kwingane yakho. Amanye amaqiniso izowathola emgwaqweni ngendlela errong. Kanti wena umzali uwena ekumele udlale irole yokuba umzali, ungabe umzali ngegama nangokushaya ingane yakho mayonile ukushaya ingane akukaze kwaba isolution. Ukuxosha ingane egcekeni uthi mayihambe, uthi ihambe iyephi ingane. Shaphi wonile. Mhlambe ithathile leyo mali eningi. uThukuthele. Kodwa ukuxosha ingane yakho akusi solution. Mawuxosha uthi yephi? Mawuxosha intombazane uthi yephi? Udayisa kumzimba. Mawuxosha umfana uthi yephi? Yoganga ngaphandle. Understand ukuthi wena uthi uyalungisa noma uyazihila kanti you are aiding youth engabhemi ekubhemeni. Shuthi njengomzali try by all means ukuthi ngisho ingane yakhe ngona kanjani. Ukuyishaya akusi solution. Ukuyitreatnisha ngendlela ukuthi izithuke akusi solution. Okungcono indlela ongayishaya ngayo ingane yakho ishaye kanje. Yazini ngoba wena soqala ukukhula soqinini soyahlupha nanokuhlupha. Bheka ke yazini. Yabona next month awulitholi liteko olifunayo. Mara at the same time yabonga lesikhathi liteko alifunako uthi akalitholi. Mthengele elilesdani lelake kalifuna. Ungamncinci at all. Because ngale ngikhathi umncinci angasalitholi at all angatholi ngisho nokuncane. Uzofuna ukuyoba nalo ngenkani. Because abangani bakhe bazobe bawathengile lawo mateki. Phela this thing nayo ne peer pressure abangani izobe nomthelelo. Yona iflopile wena uthi akasalitholi la teki. At the same time awumayizise ngisho nangabo phaka ke ukungcono. Belebuli lebe kayifuni. Ukuthi ngizokuthengela mawuse uyiphethe kahle. Yeah, at least naye abone ukuthi ish yazi ngabe bengiziphethe grand ebengizolithola le teki bengengitholele labo phaka labo. Angathi angitholanga lutho. Ayingeke kuzozwela again and come I tell you ngalesikhathi kuzwela again the next step asiyazi ukuthi yiphi azoyithatha. Kodwa sengathatha istep esi-wrong leso ukuthi manje uzofuna iadvice ngaphandle kanti ngaphandle banenkinga nawe mawakhe banomona ngawe namawakhe noma ngawe nababa wakhe bese ingane yakho bakushaya ngengane yakho kanjani bafit ingane yakho information e-wrong. Ukushaya wena mzali wena untungazi uthi discipline ingane uyayiqosha endlini uyincinci support uyincinci kuyenzela izinto ngokuthi uyayiphanisha. Kanti manje uzofuna ukuya ngaphandle ayozithola khona lezi zinto ngendlela e-wrong. Ekugcineni akasakuhloniphi siyakwazi ukuphendulana nawe sekakuthuka sekanokutsho ukuthi akasakuncengi futhi. Why sekhona kuthola ngaphandle okubetter than lokho ebekazi ukuthola la endlini. Wena sowumoshile umosha ingane yakho iyidakamizweni kanjalo. Njengomzali kumele uaccept ukuthi ingane izona, ingane izoflopa, ingane like izofacana nama challenges okukhula as a teenager. Wena iba nendlela yokudila nayo le situation. Ungaqinisa isandla kakhulu. Khona ingane ku right ukuthi ifake emgqeni. Kodwa ungasiqinisi kakhulu isandla. Kuthini ngoba ubona kufiwa kangaka ngale maskani bephela kanje abafowethu idumbu usuku nosuku. Yabona abafowethu njengoba bashona kanje sibulawa into eyi-1. Sifuna iklinik. Nesigula yabo. And ngapha sa injector sibaningi. And then injection inalokugula lokho enako abakubiza nge-hepatitis. So siqedwa appetitis
at the same time sikodwa nayi lama drugs lawo. I understand. So yabona ngendlela esishona ngayo maskandi. Angazi ngizoyibiza ngani leyo nto. Ngoba kunokuthi ngabe siyafunda ukuthi siyashona sisuke akusukeki. Kahle sifana nabantu abathathiwe bafakwa edramini eli1 kwavula imbobo phezulu ukuthi sikwazi ukuphefumula kuphela. Umuntu uphuma lapha edramini seyangasakwazi ukusuffocate seka isidumbu. Ima kufika umshini uzomgxavuna hopa umkhiphele ngaphandle. Sifana njengalawo bantu. Sisedramini cause bheka la ngiyakwazi ukucabanga ngiyakwazi ukurizina kodwa I can't take myself out of that drum mara my mind is out of that drum. Ngoba hence ngikhuluma kanje ngikhuluma nama advice enginawo like umqondo wami ungaphange kwalela drum leli engikulona mina leliya elimnyama elumgodi. I understand le ngisho ukuthi kahle ama drugs mase igama lithi drugs mase ngizolo breaker lithi devil's revenge upon God's son. Long story short, igama lithi drugs, devil's revenge upon God's son. Finish. Yila usathana misa khona umsila. Sho ukuthi ufana nalento bengisho ngithi umakhelwane unomona ngawe wena mzali uzokushaya ngengane yakho. Ngalesikhathi uyiqinisa isandla kakhulu kwingane yakho uyishaya noma exoshe endlini bese uzitshela ukuthi uyayilungisa kanti uyenza ukuthi iye kamakhelwane la bakuzonda khona wena mzali bese bafika lapha benzani bafita ingane yakho information ebhedayo hence bathi bayayicomforta bona kanti bashaya wena mzali wayo ngengane yakho. Ekugcineni gcina kusafara wena mzali ngokuthi ingane yakho sengena idakamizweni nengane yakho gcina sekusafala yona ngongena idakamizweni futhi. Masithe ibuka lento isiqalo sayo ubani wena mzali. Ingane bene right ukwenza iflop cause isakhula ayikazi. Wena iduty yakho ukuthi uyibonise indlela ngendlela erise. Hayi ngendlela ukuthi izifile ngathi uyayizonda. Cause manje isikhathi samanje like izinto ziyashesha. Nangendlela esekenzeka ngayo izinto zishintshile nepunishment ayisasebenzi ngalendlela besebenza ngayo kudala. Dala mawushaya ingane bekuyindlela yokuyilungisa ingane. Mara manje because sine democracy ama rights thina abantwana abamanje yabo abantwana after democracy like sisebenzisa ama right like mawungishaya wenza icala ngoba songishayile umzala uyaphetha yabo. Sho ukuthi le nto seyibonisana ukuthi manje ukushaya kuyazwela. Dala bekungazweli bekulungisa ngoba nengane emawuyishayile ithi yokuceba kamakhelwane nomakhelwane bekavela ayishaya naye eshayile ukuthi indaba izokuceba ngoba uyayilungisa. Uchawa wenzeni? Naye akushaya. Mara manje sokwazi ukushaya endlini uphume uye kamakhelwane umakhelwane ekunokuthi naye akushaya ukuthi ubuyelekini avela akuthatha akufaka endlini athi uma wakho nombaba wakho uyabheda. Yabo ukuthi manje seyishintshile lempilo. Njengoba seyishintshile ne technology develop nayo kumele ushintshe indlela yokucabanga ungacabangi isidala cabanga isimanje ukuthi okay technology changile nami lento lena ithi ngisebenzise in advance sing advice in advance way nje technology improve. Ngingayenza izinto isidala kanti izinto sezishintshile obvious leyo nto lizophambana. So sengizama ukuthi kinina abazali abanezingane zikhona indlela zokwenza ingane ukuthi ingaze iye emadrugsini. Ingane yakho futhi woyibuza ukuthi ithandane empilweni. Bese lento ithandayo ucikelele ukuthi uyayisiza ekuthenini iyenze lento eyithandayo. Yiyo leyo nto ezenza ukuthi ingane yakho ingazitholi iseyidakamizweni. Ngoba ingane yakho mayizothi ithanda ukudlala ibhola bese wena awufuni udlala ibhola. Ufuna ifunde ngenkani kanti ngabe uyayitshela ukuthi hamba udlala ibhola lakho ubuye futhi ngibona incwadi zakho zesikole ukuthi uparticipate kanjani esikoleni. Bese mase balance ngizokuya kudlala ibhola ubuye ufunde uphase
kodwa mawuzothi uyodlala ibhola kanti uyafeyila nasesikolweni ayingeke ihambiselane leyo nto leyo. Okukodwa ngizokukhansela njengomzali lapho ingane iyakwazi ukuvula umqondo ukuthi okay ngoba ibhola ngiyalithanda ithi ngenze sure ukuthi nencwadi ngiyaphasa. Ya understand leyo. Mara mawuzoba umzali ohard ukuthi yazini ngoba uyafeyila esikoleni nebhola lakho liyeka awusayi nokuyodlala. Ucabanga ukuthi ingane yakho ngalesikhathi sokudlala njengoba ingasasitholi izosicreate kanjani? Izosicreate ngesikhathi sokufunda, isikhathi sokudlala. Bese ngesikhathi sokufunda ayisafundi at all. Yona ifuna ukuyenza isikhathi sokuthi idlale. Because ngesikhathi sokudlala yona isakwazi ukudlala. Iyakhiyelwa kuthiwa ayiphumi ngegceke ayindawo. Kuthiwa iyapunishwa. Kanti lo muntu awusamphanisha. Ngasikhathi ukuthi uyamphanisha sekawuhlala emva kwendlu ubhema lezi idakamizwa lezi esekazibhema. Wena uthi uyamphanisha uyamlungisa. Because vele sekabhoreka ngithi and nokubhoreka futhi yikona okuwumthelela ukuthi ungene ema-drugsini i-boredom. Nokufila ngathi ulahliwe, abandoned, ulonely. Umthelela nawo ukuthi ungene ema-drugsini. So esikhathini esiningi nabo abazali ibona abawumthelela ukuthi sizithole sisema-drugsini kahle kahle. Ngokuthi bangaphe ifocus kuthina sisakhula ukuthi sithandane asithandi ini. Ngokuthi bangaziniki isikhathi sokusazi njengengane zabo. Kodwa manje ngoba abazali isikhathi esiningi basuke beyosebenza mfowethu ukuzinga umzali uspend isikhathi esiningi ezama ukuthi ingane ingasweli ukudla, ingasweli mhlawumbe emayidinga iteki, ingasweli uniform yesikole, kungalali kungadliwe la ekhaya mawudinga imali yokukhera. Abazali bethu bazinikele kakhulu kuleyo nto leyo sithi ngabantu abasebenzayo. Ngokucabanga kwakho engakwazi kanjani ukuthola ingane yakho ukuthi yini mhlawumbe eyithandayo futhi engakwazi ukuthi ayilekelele kanjani kuleyo nto yayo ukuze ibe impumelelo? Ukuthi the best way ukuthi yena awumzali abe umzali at the same time abe umngane wengane yakhe. Ingane ingakusabi njengomzali. Ingane mayikubone njengomzali ngathi ufriend wakhe. Umzali kumele wenze i-relationship yakho nengane yakho ukuthi ibe mnandi ibe open. Ingane yakho uyinike freedom at the same time uyi-advise ngale freedom umnika yona. Lapho uzobona awumushi. Naye uthi ayenza i-flop abe azi ukuthi yazi le flop liyi-flop umzali akalithandi. Akwazi ukuba open ukukutshela ukuthi yazi thama sengiflopile yazi. Hey ngicishe ngabhema i-drug elite eliwukuthi bengingazi. Yazi why aba open kanjalo ngoba i-relationship yakho naye uyenze naba ngathi nabangani. Yabo? Shukuthi ungambonisi lela side lakho lokuthi wena hey uzomshaya wena. Understand leyo nto ukuthi izikusabi ingane. Ziningi izinto ezozifihla ukukutshela. Ezi ama challenges esuke ibhekana nazo noba ezi yizinto ukuthi manje iyazihalela ukuzenza kodwa zi wrong. At the same time udinga advice yakho njengomzali. Ayikwazi ukukubuza ngoba iyakusaba. Wena umzali oshayako strict. Ungabi too much strict kwingane yakho. Mhlawumbe ayikwazi ngisho ukuxoxela. Ayikwazi ngisho ukuxoxela ukuthi esikoleni ibona abangani bawo bebhema. Yeah, understand leon. Kanti kumele ikwazi ukuxoxela, kumele ikwazi ukuxoxela because sometimes uzoba strict kanti ingane out isaba amantombazana. You understand leon. Wena wazi ukuthi ingane yakho out isaba amachiri. Why u strict kakhulu? Awazi ukuthi ingane yakho out ine talent elintsempu. U strict kakhulu. Isaba nokucela ngisho ipeni lasesikoleni ayisena peni. Kodwa esikoleni bayifikele bayishaya uthisha ukuthi indaba wena ipeni hlezi ungenalo. Indaba lokhu ukuthi uhlezi ungenalo. Isaba ukukutshela ukuthi ama instrument wasesikoleni ayinawo bawutshontshini. Why u strict yakusaba? And then cabanga ukuthi mayisaba ukutshela wena ezumzali wakhe umzalile uzofuna ukuba nomzali omunye angamazi ongamzalange. Kungayithu lo muntu ongamazi ongamkhulisanga usengamfundisa ngendlela right usengamfundisa ngendlela wrong. So njengomzali zama ukuthi ubudlelwano bakho nengane bube buhle. Manje banganika ithuba kuthiwa khuluma nengane yakho nje manje sesigoqo Sharp ungathini boy? Yo
Yabona ngizobe nginamanga mengizothi khona into engayikhuluma manje. Ngizobe nginamanga. Angeke ngikhohlise. Sho ukuthi ngi-emotional ngalendlela ukuthi the way ngincanya ngayo ingcisi yami sho ukuthi nginanamahloni ukuthi ithama lakhe uyalibona likanje the way ngingakhona manje yabo. Like angifuni ukuthola ngiyithama elenza ama promises empty because ingane yami ayisu promise usinegugu. Understand leyo. So mina nguthabiso igama lami sho njengoba luthabiso lingesisuthu ngesizulu unjabulo. Yabo. So lela gugu leliya angifuni ukuthi lithole injabulo ngamanga. Engizobe ngakhuluma manje as ungibuza ukuthi ngingathini kwingane yami manje. Yabo angifuni ukukhohlisa ingane yami because ngiyacabanga ukuthi mangikhohlisena ngizobe ngingahlukanga nokuthi ngumzali ngifundisa ingane yami wrong amanga ngithembise ithembiso ukuthi manje izosimela leso sithembiso leso singafezeki seyikhulile izoyenzana izocrasheka enhlizweni nasengqondweni because ilindele leyanto ebeyingizwa ngimtshela yona ngimthembisa yona ukumedia ukuthi what is what bese kungayenzakala mara into engayisho ukuthi ingcosi yami ngiyancane. Hey Yabo. Nanokuthi usuhlahlile konke inhloko nesixhanto mfowethu. Ngicabanga ukuthi nobe ngazi ukuthi ubhekene nani. Uyazi namhlanje ukuthi ubhekene noSathane uqobo lwakhe because most yabantu aba understand ukuthi abantu abaseyidakamizweni babhekene nani. But ukuthi sibe neyinkundla njengalezi lapho khona umuntu esuke ezokhuluma ezovula konke okusesifubeni sakhe ngaphakathi. Ngicabanga ukuthi nakubona abantu uba khona umqondo noma isithombe sokuthi isidakamizwa ziyinto okungizima kangakanani ukuthi uphume kuzona njengoba ubekisa ukuthi ufana nomuntu osedramini emgqonyeni, ufana nomuntu osebumnyameni, ufana nomuntu odinga umuntu okumele vele ngaphandle phosa intambo. Ngicathi zonke lezo yibonelo oyibekile zizowukhanda umqondo emakhanda abantu ukuthi ngabe Sathane muni obhekene nomuntu oseyidakamizweni. Ya uSathane ophilayo ongaphakathi. Hayi ekusamele umshaye nge-SMS ukuthi nihlangane endaweni ethizeni uhlezi ngaphakathi njengoNkulunkulu njengoba hlezi ngaphakathi njengoba ngishilo ukuthi two spirits fighting against one spirit. Yabo. Sho ukuthi abantu abawuthiwa bangaphakathi labo imoya yethu engaphakathi plus nowakho. So the challenge osuke ubhekane nayo nale mina ngisuke ngibhekane nayo kaSathane yile ukuthi kumele ngimenze abe jealous ngalendlela ukuthi abe jealous to that extent ukuthi manje azabona ukuthi hayi angeke ngisamuwina lo muntu like uNkulunkulu uwinile like kumele ngenze sure ukuthi uGod ngimnikeza iwin kule battle anayo noSathane. Okusho ukuthi uNkulunkulu usuke edinga wena ukuze anqobe lo Sathane usuke kuwena ngaphakathi ukuthi kube uyena othatha indawo yakhe. Showcase. Injalo. Because mina mengingammeet halfway naye akakwazi ukuthi afinyelele kule finish line. Because nami ngimnikeza ini ukungabaza nama doubts. Ngalesikhathi kumele awine yimi lo yamanje sengiphelelwa umoya nemoral. uSathane bese lapho wenzani unginika umoya nemoral. Sengimangala senginemoral kodwa imoral ebhedayo. Kanti imoral right nayo lapha yana le engithi ngiyayehlisa le ngiwisayo iyona right. And uSathane untswempu ngoba manje uyi opportunist yabo. Yeah, ngalesikhathi ucrash izinto kunezinto azilethayo yena ezinhle ezintswempu ezizobona ngathi za comfort kanti zisakudrivela khona kuyena. So the best way ukuthi uconnect noGod. Kuthi God muni lo sokumthandaza usukuwazi uyi1 ngaphakathi kodwa makuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyi1. Iyiphi ivesi olithandayo noma like livuke nje mhlawumbe mawusemgaqweni?
Yo. Yabona ngendlela engisebumnyameni ngayo mfethu sho ukuthi ngicila kuyi-prayer kuphela. Ngendlela ukuthi amavesi sengumuntu ukuthi i-message angisagxilile kuyona, sengumuntu ogxile kuyi-prayer, into engizwayo ngaphakathi nento engifuna ishintshe kumina ngaphakathi. Yabo. Hayi ukuthi amavesi angwazi, ngiyawazi ngikhulele church mara ayikho ivesi esuke ifika kumina engqondweni the way ngisebumnyameni ngakhona sho ukuthi ukukhanya kwami umthandazo wami. Mangithandazile ila ngifila khona ukuthi at least sekune light ekhona. Akufani mengisakwazi ukuthi ngithandaze ikhona i-light. Ikhona i-light. Nomfowethu, hey sibongile ukuthi sibe nawe uyisimanga sendoda, uyisimanga sensizwa, uyisimanga somuntu. Ebantwini abeke bafika la uyi-top 10 yami yabantu abafike bangimangaza. Nabafike uyabona mhla ngiqala i-MPTV1 ekhanda lami nganginesithombe somuntu ofana nawe. Yikho ukuthi engikufundile ohambeni lempilo yami ukuthi abantu abafani. Singamthola umuntu ofana nawe namhlanje mhlawumbe kuphinde kusithathe 4 months ukuthi siphinde simthole. Kodwa sisuke siqhubeka sisebenza. Ngoba sesina lento yokuthi bonke abantu abaseyidakamizweni ngokuhluka kwabo, ngokoma personalities wabo, ngokomoya wabo, ngokudalwa kwabo, ngokuxoxa kwabo, ngokuhlukahlukana kwabo, siyabadinga kule platform. Noma ngabe abantu bathi mabembuka mhlawumbe behluleka ukuliqeda i-hour ekhuluma, kodwa egameni lokuthi lapha eyidakamizweni kukhona lonke uhlobo lomuntu. Exactly. Abantu abanomoya ophansi, umuntu onenhliziyo embi, umuntu onenhliziyo enhle, umuntu obonayo ukuthi wayengaphaphile, umuntu ombonayo ukuthi uphaphile. Leyo nto igcina isinika isithombe sokuthi akungekho ukuthi umuntu oseyidakamizweni ngoba mhlawumbe kukuphapha noma kungalawuleki. Bakhona nabantu obonayo ukuthi umuntu oyithobile lo, kodwa zagcina zimnqobile. Ivela kanjalo ke lento ukuthi manje sigcine sesinika wonke umuntu ithuba. Kodwa ekhanda lami mhla ngivula lenkundla nganginesithombe somuntu ofana nawe ekhanda lami ozothi mayefika la endlalela abantu ngendlela owendlale ngayo. Nengicabanga ukuthi abantu mfowethu bazwile. Bazwile ofike wasishiyela khona la. Ufana nomuntu oqopha umlando mfowethu. Kuqopha umlando ukuze ku-MPTV1 ngoba ayohlala lama video inguna phakade. Oyowabona bese ke ngene eyidakamizweni kuyobe ngasahlangene nathi thina siyobe siwenzile umsebenzi wethu. Sibonge nje futhi nokuthi uphume uzozeneka impilo yakho uyenekelizwe ukuze kusizakala abanye abantu abangakangeni eyidakamizweni. Ufana nomholi, usuke ufana nomholi. Bonke abantu abafika ku-MPTV1 bangabaholi because ngeke ufike uyifake eyidakamizweni impilo yakho ibe imess kodwa futhi uphinde ukwazi ukuyozenekelizwe ngaleyo nto leyo. You understand leyo nto leyo? Sokuthatha ngempela umuntu omholi nonesibindi nonesifiso sokubona lelizwe lakithi lishintsha liyeka lento eliyona njengamanje. Bangathi uthola amandla kuba umengameli ungalwisana kanjani neyidakamizwa? Uma ngaba ipresident indlela yami yokulwisana neyidakamizwa ukuthi ngikhohlwe imali fast as upresident engizoyigaina eceleni ezoyenziwa abanye abantu. Mangizivale straight nje caca ukuthi ecountryni yami akungeni isidakamizwa futhi kunesijezo esizoba khona moke watholakala uphethe isidakamizwa. Understand leyo nto. Kangangokuthi izidakamizwa angeke ziphele because emakliniki siyazithola izidakamizwa, ibhedlela siyazithola. Lamaphilisi esiwaphuzayo ukuthi silapheke ayidakamizwa. Kodwa mina engingakuvala ukuthi isidakamizwa ukuthi sinciphe masingezi siyisidakamizwa straight. Okungcono sikuthole wena usiphekile usishintshile bese usitshela ukuthi usiyenze kanjani uzokwazi ukujeza for leso sidakamizwa. Iyona indlela engenza ukuthi izidakamizwa zinciphe. Mangaba upresident ngilwisane nazo ukuthi ngivale ukuthi zingene ngapha
zikanjalo straight. Mawubheka kubona bonke abaseyidakamizweni ukhona nosakuthanda ukuba khona. Ngizobe nginamanga mengathi ngikhulumela omunye umuntu ukuthi engabe usakuthanda noma ini, ngcono ngikhulume ngami. Yabo? Because omunye umuntu angimazi ngizothi abasakuthanda kanti i-comfort zone yakhe leyo. Which mina ngisuke ngingazi. Ngikhuluma nomuntu ozobe amjudge. Yabo? Mina ngisakuthanda ukuba seyidakamizweni, angisakuthanda. Angisaboni ubumnandi bawo. Bekumnandi khona. Ngeke ngikhuluma amanga. Manje akusekho mnandi because sekunginikeze ama results amaningi elifeini, kwanginika futhi ne disease. Into ebengenayo, yabo? Ngathola sengipositive through ama drugs. Ukuthi ngikhule ngithanda amantombazana ngijola, kodwa I never got HIV until I engaged myself ukuspike ibhema ngesyringe ngomjovo. And then ngathola kanjalo ingculaza. So shukuthi njengokuzi expose kwami emhlabeni ukuthi i-status sami sime kanjani, ngizama ukufundisa naloyo one status esifana nami o positive, like HIV positive, ukuthi it's never the end of the life or end of story ngempilo yakhe ngoba seka positive. Usengaqhubeka phile impilo yakhe njengoba nami ngiqhubeka ngiphila impilo yami nge-HIV positive ngisestradeni. Shukuthi lento lena uyakwazi ukuphila nayo ungadisturbeki kakhulu until accept ukuthi okay senginale disease ngizoyitreata kanjani, that's all. Uthola kanjani khona ukuthi usunesifo? Because ngiyacabanga mhlawumbe wathi mawucathanyelwa ukugula akuyona into yayisemqondweni wakho oqala ukuthi ngabe usunesifo esinjengalesi. Ukuthola kanjani lokho and ekutholeni kwakho isimo cabanga kwakho sabanjani? Shukuthi ngikuthola ukuthi nginokugula ku-HIV sengishaye ama-miss shot because ngibhema ngesyringe ngomjovo, yabo? Yeah. Shukuthi ngithe ngizijova ngashaya i-miss shot, ngashaya umthambo eceleni, yabo? Ngoba isilonda. Lapho angizijovi mina bayangijova because bengakwazi ukuyisebenzisa isyringe. Shukuthi ngaba nama-miss shot u-left no right, and then u-right waba na 2 miss shot le eyaba i-infection esandleni ya infecta nomzimba. In such a way ukuthi kwasekuphoqelekile ukuthi ngiye eclinic ngithanda ngingathandi. Kwasekuphoqelekile kwisimo engangisona. Mangifika eclinic bathi soyenza ama blood test because isimo ukusona manje like isidinga ukuthi sambe step by step according to script sethu, yabo? And then ngavuma because vele ukwenza HIV test akusinto ukuthi manje ungatshela ukuthi sokuyenza ama test bese manje na uthi that thing idinga i-counseling before wenza ama test. You understand? Kodwa mina ngathi fuck i-counseling, sorry ukuthukana, kodwa ngathi ngicela niwayenza ama test because nami bese ngidinga ukwazi status sami because manje sengibone ukuthi ngisebenzisa ne-syringe like sengiyenza izinto ezirong kakhulu ezingangipha i-disease, ngcono ngisazi status sami. Ngavuma ngithi ngithola ukuthi ngi-HIV positive. Yazi awungimangazanga ngendlela engangizitsho ukuthi ngizomangala ngayo mase ngithola. I thought ngizophanika, ngizohlangana, ngizowonda. Yazi instead ngajabulela ukuthi sengiyazi ukuthi i-status sami ngime kanjani. At least sengazi ukuthi yini le ngidila nayo ngaphakathi kumina efana nomkhuhlane. Yabo? Accept it wasn't simple, kodwa ngazitshela ngiyada ukuthi manga-accept akusizi ukungamukeli into engeke ishintshe. Lento ngiyophila nayo lifetime, so ngcono ngamukela ukuthi sekunjalo and ngizophila nayo lifetime. Ukuthatha lokuhlakanipha nomqondo oqine kangaka? Shukuthi umsebenzi kaNkulunkulu. Hayi okunye nokunye, umsebenzi kaGod. Because God is always having his messengers. Shukuthi I'm one of ama-messenger kaNkulunkulu, yabo? That is why ula namuhla. Sharp. Nale yami ukuba sema-drugsini ngayithatha njenge-challenge because masithi siyifo ebheka eBhayibhelini, wonke umuntu obhalwe lapha eBhayibhelini was doing something wrong before azobhalwa lapha eBhayibhelini abhalwe njengomuntu oyenza izinto ezi-right. So ukuthi kahle kahle empilweni ekuqale ngo-wrong kuphetha ngokulungile.
ku-wrong usuke uyi-challenge ne-test yasempilweni. Uma unenhlanhla uyi-achievile leyo test ne-challenge, then vela lesa sithombe lesi bekumele sivele kahle kahle. Uhlala namakhosi. Yabo. Kodwa ngale kwaloko abanenhlanhla ababoniseka izinto ezinjalo. Yabo. No mfethu asingayoni sibongele ndoda njengoba bese ngishilo nina bendledle nophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza athi yakhalela uthi igula lika Jama chithekile. Awunina bakamBhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelo maholo limhlabela imbheduleni nabantu lebande ngodwa ngakho ukuthi kabheka uZulu lo khuluma uprofessor ngingwami Khize Ngidaba phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini la kaMandlakazi. Mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu luchungechunge leyo ethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingozi ngaphansi kwesitebele iMPTV1 lesilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Sivala imbobo yokungena sivula imbobo yokuphuma. Bafowethu sibe nesimanga se-episode nalesizwa lona ku-part 2 mangabe uqala ngaye ukhona u-part 1. Siyacela ke ucindezele u-subscribe button, ucindezela nebheli, ibheli kubeka emathubeni ukuthi makhona isiqephu engisposayo yakanqeza ocingweni lakho uthi mawungena ngaphakathi bese kusitholela isiqephu sangalelo suku. Siyacela bafethu join ne-membership ukuze kuzokwazi ukuthi sibe namandla nathi njengohlelo lokwenza ezinye izinto esingakwazi ukuzenza. Mangabe ufisa ukuxhumana nami ungangishayela inombolo nethi 081 513 5606 081 513 5606. Vele futhi nizoyifaka khona lapho escreenini nizoyibona. Uma khona ama radio stations afisa ukuthi sibe ingxenye yawo ngendaba yokuzoqashisa ngezidakamizwa sikhona besifonele. Ngifuna futhi radio station ezongikhokhela imali, angifuni ezamayo, angifuni ama radio station ekuthiwa akufani nokuhlala. Cha, ngifuna imali ngiqashisa isizwe, akufani nokuhlala. Angifuni umfowethu akufani nokuhlala, ngofuna ama radio stations funa ngilandele ukuhlupheka mina la. Kana ama radio stations amakhulu engizofika ngizoqashisa kuwo ngezidakamizwa, ngifuna ukuhola futhi ngoba ngizobe ngisiza isizwe njengomholi wesizwe. Igama lami uprofessor ngivela le kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini la kaMandlakazi. Ngakho ke sangincenga akufani nokuhlala.